Izibongo zokhozi FM olumaphikophiko. Isibhabhanyone esishama phiko phezulu kweGolden eTheku. Inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izwe zakhothama. Ukhozi olunjengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu. Sizwile ihlewula ngezulu kaKE Masinga phansi eintabeni zaseBhodwe. Yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo. Ishashalazi zeligida amatshitshi namajongosi. Lagida oLady D, lagida oDithi Ngwenya. Laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesikhwili. Ngisho izingcwethu ogcabale mbathathu manyathela noKansas City Mchunu umfana omuhle nabonke abafana bakhona emhlabeni. Ndizanyoni emaphiko-phiko, ndizanyoni yesizwe ujubalale umhlaba wonke. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe uMini Yakhuba imbongikazi. Kodwa ke siya kwi-Divine Power Ministries njengamanje kanti ke ibona sizokhuluma nabo sixoxisane nabo kwaziseke nabo bangabanye futhi abaqokiwe kuyona ke iBest Amazayoni lapha kuma Crown Gospel Awards ka2022. Sizokhuluma ke njengamanje nomfundisi omfana wakwaZulu. Ke sizwe kabanzi nangeqembu sanibona mfundisi. Sanibona sisithembeka. Ubingelele kubalaleli bethu belalele emsakazweni nakuKhozi FM TV emakhaya. Oh siyanibingelela nonke emakhaya siyabingelela nakuKhozi FM TV nakini nonke basakazi ngegama lika Jesu. Amen. Ngiyazi ukuthi kuqopheke umlando la nathi nje nikhipha okokuqala ngqa naseke niyithola seniqokwa kuma Crown Gospel Awards kwiBest Amazayoni. Kuthini lokho kunina njengeqembu? Yo, kuhle kakhulu sijabule kakhulu Divine Power Ministry and njengoba ngokokuqala ngqa siqokwa kule category yamaZayoni yama Best Amazayoni 2022 and siyathoba kakhulu ukuthi nathi siqokwe kule category. Asale sesibatshela abalaleli emakhaya ngaphambi kokuthi beze ukuthi nibaphatheleni ukuthi bangavota kanjani futhi ke ithini nombolo la ke kuvota khona. Balaleli emakhaya siyacela ukuthi nivotele ibandla lethu iDivine Power Ministry. Sivota kanje sithi Crown 17 sivotela ku 34069. Siyanicela nonke balaleli bethu emakhaya ikakhulu eDavidton lapho siphuma khona eKuruleni eGauteng. Siyanicela nonke ngisho nasemakhaya kwaNongoma kwaMandlakazi siyanicela nasoPhongolo nonke nje siyanicela South Africa yonke ukuthi nisivotele sibandla leDivine Power Ministry. Impela bakithi namabandla seduzane lapha eDavidton eGruleni nawo ke awaqala sukume njengamanje unsupport angithisho kanjani asivotele Nkosi yami. Isihloko sealbum yenu sithi Inkosi yenza icebo. Ake sibone ukuthi Inkosi izolenza yini icebo ngaleli yalanga uma ngabe ke sekufanele ukuthi kuphume lo ofanelekile. Siphenike nizosipha ingoma esihloko sithini? Sizothi sisebusweni bakho. Ebusweni bakho ebusweni bakho Baba Nkosi ebusweni bakho Baba Nkosi ebusweni bakho Baba Nkosi sisebusweni bakho Baba Nkosi yethu ebusweni bakho Baba Nkosi yethu Nkosi sifuna umusa wakho sifuna umusa wakho sifuna umusa wakho umthandazo wethu sifuna umusa wakho umthandazo sizwile
nokukhala sizwile nokukhala abalahlekile abaphile sizwile nokukhala sizwile nokukhala abalahlekile abaphile Kosi mabaphile Kosi mabaphile egameni lika Jesu mabaphile sizwile nokukhala sizwile nokukhala Father's Day, when we were watching Simunyamara, we were dancing mobile had a room divider. Unsere Classics gehabt mir like aus dumm und lachasche. I was just old. When men made us feel at home and 50-50 was just a show on TV. That's because they were scared. Now we're learning lessons from the real bads on the estate and Guyani. Hotspot Sally says Mom just right for the weekend. Yo, I do this like I do this for TV. On the real though, paying our TV licenses keeps industries alive. Let's stay informed, educated, and entertained. Making memories and telling stories for the now generation. Go to tvlic.co.za. TV licenses. Pay yours. Make a difference. Namhlanje usuku olukhulu lokuba owasifela uJesu namhlanje usuku olukhulu olukhulu kakhulu lokuba sikhumbule owasifela uJesu namhlanje usuku olukhulu namhlanje usuku olukhulu
namhlanje owasifela uJesu namhlanje usuku olukhulu usuku olukhulu owasifela uJesu sathenjiswa ngale mandulo uJesu sathenjiswa emandulo uJesu sathenjiswa ngale mandulo emandulo uJesu namhlanje usuku olukhulu olukhulu kakhulu lokuba sikhumbula owasifela uJesu ithamsanqa wenyaniso